Ngiyanibingelela nonke babukeli be-Black Life TV kuhlelo esilibiza ngokuthi Enough is Enough. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu, umngwenya komsovukazi Mvuleni, intokazi ezalwa uMamkhize. Namhlanje ngibiziwe-ke e-PMB, usisi lapho omncanyana ngokweminyaka ula ngo-21. So ungicelile wathi Stufuza ngicela uzongisiza. Ngibhekene nezimbila zithuthwa ziholwa eyelo phambili. So asike size ukuthi kwenzakalani, uhleli kanjani. Sizolalela kahle yonke into bese sifikile ekhaya. So-ke asimbone. Sakufica kahle. Kunjani? Siyaphila. Cela ukuphazamisa Nkosi kancane. Sibizile vele. Cela usihlalise phansi, sesifikile. Sawubona kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Uma bani? NgoMasibiya, Buba ikambi. Alwandi. Oh, alright. Ngicela sivele sihlale phezu kodaba ungixoxele ukuthi ukhulele kuphi manje njengoba ila ukhulele khona or uye wamuva thini into yakhe ekhuleni kwakho? Ngikhulele khona la endaweni yase-PMB e-Edendale. Okay. So uhlala nobani, kwenzakalani? Njengamanje ngihlala kwenye indawo but ukuza la ngizele enye indaba futhi. Oh, okay. Cela usihlale phezu kodaba ungitshela ukuthi usibizeleni. Namhlanje nginibizela ukuthi sengikhulile manje 21 years sengikhulile. So ubaba wami before ashona anikeza u-aunt wami, ngimbiza ngo-aunt because like uyena obekangigadela umuzi. So selokhu ngaba na-18 uyanqaba nomuzi. Sengibasathe iy'ncwadi sengazithola ezokuthi vele umuzi owami umuzi. Kodwa cha uyala nawo. Mangimcela cha uyala. Sengize ngibona ukuthi ngcono ngibhalele nina-ke ukuthi nizongincedisa ngempela because ngiyawudinga umuzi manje sengikhulile. So u-aunt lothi umbiza ngo-aunt uhlobene kanjani naye? U-aunt bamnikeza umuzi because bengisamncane mina ubaba eshona. I think waye umngani womndeni angazi kanjani kodwa awunalo igazi lakhe. Igazi anginalo, angihlobile naye ngokwegazi. Okay. So the time ubaba kade ehamba emhlabeni wena busela ugadoba? Mina bengiseli wangithatha ngangiseli naye kahle kahle u-aunt. Base bangithatha bayongihlalisa nomamncane bami abahlala kwenye indawo. Ngase ngiyawushiya kodwa umuzi ngiyawazi. Uphi manje ngamanje? Uma uhlala la bengihlala khona kwenye indawo, hayi la. Oh, okay. So the time ubaba ehamba uhamba nje emhlabeni uhlala naye u-aunt? Noma baqhamuka sebezomshiya? Ngicabanga abaqhamuka sebezomshiya because wahlala nobaba before? Ubaba beyahlala emzini wakhe, beyahlala noma and then bahlukana noma uma wahamba wayohlala le. So uma yeshona ubaba u-aunt ezothatha umuzi and then mina bangithatha ngayohlala noma. Oh, okay. Imaka asingeneni kuleyo ukuthi uyazi kunesho ukuthi umuzo wakho. Utshela oba leyo nto and njengoba uthi unamaphepha, namaphepha right? Amaphepha. Uwathatha kuphi kade ubekele obani? Yonke leyo nto leyo ifike kanjani ulwazi lokuthi umuzi lo fanele kube owami, fanele ngikhiphe lo aunt lohlala khona? Okay, uma ubekwazi ngokubuka kwami because ngithe mase ngiqala sengithi 18 bani uma unezinye izingane komunye umuntu wesilisa. So uyabo ukuthi mina imini omdala, so vele ekugcineni kwakho konke kuzongikhosta ukuthi mina ngihambe ngiyofuna ikiti. So uma azangitshela ukuthi ubaba wakho uyakhumbula ukuthi wayena umuzi la sasihlala khona kanje. So ngize ngigcine ngik-understand ukuthi nami kumele mhlawumbe ngiyocinga lowo muzi because ubaba ayikho ingane endala anayo ngaphandle kwami. So vele responsibility yami umuzi ngowami. So sikhambele lokho, sikhambele umama engincedise kubameli nani size siyithole ke into amaphepha ashoyo ukuthi no umuzi ubelonga kumina. Okay, imaki. So indlela ohleli ngayo noma indlela obuhleli ngayo la wathathwa wabeka khona since ubaba angasekho. Bowuhleli kanjani? Mhlambe ngobuhlukumezekile and ukuhlumeza kwakho kulokho ukukhumbuza ukuthi angihambe ngofuna ekhaya ngoba la ngihleli khona angikho right. Noma waxoxelwa nje hayi ngoba ukuthi uxoshwa isimo sokuphatheka kwakho la uhlala khona? Isimo asikho sibi ngaleyo ndlela. Kodwa ke hambe kusho ukuthi angiyeni wala ekhaya mina. Okuyinto ephinde ingikhumbuza ukuthi no, nginekithi mina and kunomuntu onqwahe nekithi angikwazi ukuyekelela kanjalo. Ukuthandana phakathi kwakho nomama wakho kanjani? Uma uyasithanda sonke njengabantwana bakhe ngokulingana yonke into i-right. Laba abezemva kwakho banganani? Bancane kakhulu, basabancane kakhulu.
Oh, okay. So manje ebekusiza ubethi uzohlala wedwa emzini kababa mase ukhipha u-anti noma ubethi naye mhlambe uyeza uzohlala nawe? Angicabangi ukuthi ngeze ukuzohlala nami kodwa eyokuthi ngihlale no-anti nami ayangizwa. U-anti unesandla sesiqinile? Indlela ebengithi mangifika kuyena ngizocela ukuthi sibonisane because ukufika kwami kokuqala kwakungakhona ukuthi ngizomsusa. Kwakuwukuthi sizohlalisana nami ngazi ukuthi uma ngidlula ngishonelwa ilanga ngingala ngingena ngakhona. Kodwa cha kwaba ukuxabana kodwa manje ngiyabona ukuthi hayi ngeke sengiyawuthatha ukube ngiyawuthatha kuyena. Imaka wayekulwisani kanti? Yabeka nokungilwisa angixoshe even ukungixosha nje asho ukuthi awunawo umuzi wenu umncane kabi ukuthi ungaphatha umuzi ini zonke nje lezo zinto. Una umlando ukuthi yena u-anti ukuphi ekhaya ukuphi imumva lakhe? Angimazi. Uqhamuke sezoqhamuka esezohlala la? Qhamuke nje sezoqhamuka esezobeka. Bapha igazi lakhe abantwana bakhe nje o-Goodness? Abanye uhlala nabo abanye angibazi ukuthi bakuphi kodwa khona labo bekahlala nabo. Abanye uhlala nabo egcekeni la ekhaya lababa? Ngiyacabanga impela abahlala khona. Yo, so mawuthi abaphume manje mhlambe khona la ubhekile ukuthi uzoba yisa khona noma uthi abaphume awuhlangani ukuthi bayaphi wena mabephumile nje ekhaya lababa bakho kwenele lokho? Mina mabephumile ekhaya lababa kwenele. U-right ngalokho? Ngi-right ngalokho. So fine sizoya kuyena u-anti but u-anti mayesikhalela ngokuthi akanayo indawo yokuhlala ke kufanele senze njani? Inkinga lo ya-anti ngeke nize nimthembe ngisho ukuthi usekakhulu lo ya-anti ngeke kuthiwa yena akanazo iy'hlobo eziseduzane ngeke kuthiwa umakhelwane akabazi angahlala nabo hawu ngeke ngabe udlala ngathi ngeke ngicabangele umuntu omdala mina. Injani yena i-personality yakhe ngiyakuzwa wona vele ukuthi wakulwisa okusho ukuthi vele nakuleyo ndlela mhlawumbe unayo indlela yokucindezelana. Elinye iside lakhe mhlawumbe akukho kuhle ngaye mhlawumbe nje uzosizwa-ke mekuthi sicela ukukhulumisana naye. Ngiyacabanga uzonizwa ngoba sengize ngabiza nina because mina sengibuye kaningi angangizwa. Yena akayena umuntu omubi ngaleyo ndlela because uyaphushwa. Anginaso isiqiniseko because nami bengingafika isikhathi esiningi lapha ngizombona kodwa anginaso isiqiniseko. Izenzo ziyasho ukuthi mhlawumbe ngiyabamba abantu. Okay. So mawulibhekile ikhaya njengoba usanda kuya khona kusangaba ikhaya ongakwazi ukuhlala kulona noma mhlambe kusangadinga ukuthi kulungiswe indlela thizeni? Akavandalizanga nje uhlale kahle nje wagcina ikhaya njengoba ubaba alishiya? Ngeke ngibe nesiqiniseko esikhulu-ke ngoba ubeke ngangivumeli ngingene ngaphakathi. Bengithi nje mangifika ngaphandle simane silisane khona kodwa kusawumuzi wona nami futhi anginani inkinga nokuthi mhlawumbe ngawulungisa as long as ngiwutholile. Okay. Apha amaphepha pho? Amaphepha besiwaphethe akhona amaphepha. Khona. It's fine. Afhambe sombona-ke u-anti I hope sokwazi ukuthi sikhulumisane naye. Kodwa-ke mayethi u-anti kulungile. Ngiyacela ukuthi ungangixoshi because anginayo indawo la ngizohlala khona. Ngiyacela nje isikhathi esincanyana ngihlale nawe then sengomuva-ke uma sengitholile la ngizokwazi ukuhlala khona ungakhona ukuthi umuzwe-ke kulelo side. Hayi ngeke. Uzokusho lokho ngoba ngihamba nani angicabangi. Ithi simbone-ke. Ninjani ma? Siyaphila. Siyacela manje ukuthi usivulele singene. Siyabonga. Ngakhona icathulo? Siyabonga. Sabona mase kubingelela ikhaya lakho uyaphila? Yebo ngiyaphila njani nina? Siyaphila nathi. Yebo. I hope uyamazi ukuthi sengihamba naye. Yebo ngiyamazi. Okay. Ngiyabonga kakhulu ukuthi usamukele ekhaya lakho. Ngiyabonga ukuthi siphe isikhathi noma kuthiwa awazi ukuthi size ngani kodwa ngiyabonga kakhulu. Mina-ke ngumamtolo ngwakandlela. So usise engihamba naye ubhalile kwi-show ethi Enough is Enough yaka Black Life TV. So kunezikhalazo eziningi anazo ayichaza okungenzeka ukuthi ngabo uyazazi.
Yebo. So ngiyacela nje umuphi isikhathi sakho umlalele ukuthi uze ngani and ingobani ehamba nathi la ekhaya namhlanje. Yebo. Ngiyabonga. Ngosikhuluma noma. Auntie, Yebo. namhlanje ngidecide ukuthi ngibhalele abaka Black Life ukuthi bezonginceda. Sikhulume ngalo daba lomuzi kababa. Ngiyathemba uyakhumbula ukuthi ngafika ngicabanga 3 years back now because ngafika ngina 18. Yebo. Ngizocela umuzi. Awangavuma, wangilwisa wangisa le nale nale. Sekuphela iminyaka emithathu. Awunyakazi, awehlisa ingane, angizwa lutho nje umnyakazo wakho. Angi-update ngokuthi sengiyitholile indawo sengemakhaya ngalo ngokuthi ngoba phela wacela isikhathi kumina ngani. Nasi isikhathi nganginikeza. Uphelile iminyaka emithathu ngiyakhula mina ngizowudinga lo muzi kahle kahle futhi ngiyawudinga njengamanje. Hayi. Ngeke ngikwazi ukuya ndawo kwamanje ngoba indawo yokuhlala anginayo. Cha antakwazi ukusho njalo. Nina qala ngathi mangifikile wathi wena ngeke uvele usukeleke esidididini uzozwa ngengane encane kusamele wehlise izingane zemakhaya. 3 years uphelile. Noma kuthiwa beyizoqeda isikole kumbe ngabe ezinye sezisiqedile auntie. Angeke. Kumbe indawo singayithola eseduzane. Kodwa njengamanje umuzi ngiyawuthatha. Ngiyaxolisa ukungena. The same kade ngisakhuluma naye kokuqala akangitshela ngakuthi useke wafika kanti usenesikhathi eside kangaka afika la ekhaya before. Bengithi mina imali ezoqalisa manje. Kodwa njengoba sekuveza and awuphiki okusho ukuthi kade afika. So mase ngibuze yini eyenza ukuthi ungamove out njengoba ayecelile since kuyikhaya lababa wakhe. Bengisabheka indawo. Bungakabi right kahle ngendawo. Nemali angikabi nayo kwamanje njengoba ingane zifunda. Oh okay, but uthi wafika 3 years back. So bungakathola amandla kuze kube manje. Hayi bengakawatholi. Wema ngicela ngichazele kabanzi. Uhlobene kanjani noma ubudlelwana bakho buza kanjani buze bufike ekuthenini ushiwa kuleli khaya leli? Cause ngithe ngiyambuza usisi wathi yena akanalo igazi lakho. So kwenzeka kanjani? Ngicela ungichazele ngokuhlala kwakho nje la ekhaya. Wakwathi uhlanganene nama parents wakhe nobaba wakhe and nanokuthi wakuthemba kanjani? Yini le engakwamenzela yona ukuthi aza kugadisa umuzi okwesikhashana engakakhuli? Kwenzakalani? Ngicela ungilandise nje kusuka lapho. Asiwangibona imbali eJardini khona umuzi engangugada. Okay. Wayesethi yena enengcono mangabe yena kwenzeke edlule emhlabeni mina ngoyeka la ngikhona bese ngizohlala khona ngoba nalapho ngangikade ngihlala. Okay. Ngicela ukubuza ke auntie. Athi ke ngesikhathi ethi umuzi uzogada akakubekanga yini ukuthi ingane yakhe iyakhula. Uma isineminyaka ewu18 isinalo ilungelo lokuthi ingangena emzini wakhe iwuthathe ube ngaphansi kwayo. Wengakaze asho njalo kodwa wayesho ukuthi ukhona. Kanti anti wayethuba bona uzohlala kuze kube inini la ebe azi ukuthi unendodakazi. Ingoba unolwazana lokuthi anginayo indawo anginawo umhlaba engahlala kuwo. Okay, usisuke wangivezela ukuthi the time kade fika la eminyakeni emithathu edlule uye wamlwisa. Uthe kumina anixhumananga kahle anizwananga kahle. Mhlambe yini eyenza ukuthi umlwise ube wazi ukuthi ikhaya lababa wakhe leli. Ingobani? Izinto engazitshelwa ubaba wakhe ukuthi nginegunya lokuhlala lapha kubo. Ngicela ukubuza kanti wena nobaba sasijwayelene. Lokho kuphela? Yebo. Kwangekho nje okunye ngale? Hayi kwakungekho. Ezini lutho. Lutho. Okay. Ngiyazi ukuthi wosomncane kakhulu baba mayehamba, but ayekho nje amahlebezi mhlawumbe ubukuzwa wawezwa ngoma ethi uanti binoma mhlawumbe bahlobene endlelani. Hayi noma nyayakazi kahle. Akazazasho lutho. Akazasho lutho. Anti bapha abantwana bakho? Bakhona abanye useGoli. Ohlala nabo la abaphi? Bakesikoleni kwamanje. Akekho osebenzayo kubona. Bangakanani? Akekho u16 no19. Bancane kakhulu labo bantu. So njengoba eqhamuka usisi efuna ikhaya lababa wakhe, ecela ikhaya lababa wakhe, ucabanga ukuthi kufanele kwenzekeni because thina besizomsiza ngalendlela ukuthi namhlanje ubungaphuma nje asale ekhaya lakhe.
Ya, ngingaphuma mangabe sekufike lezi ingane. Uzobe usushona Mese niyaphi? Kusho ukuthi ngizohlala noma isemgaqweni-ke. Noma awukwazi ukuhlala emgaqweni. Awukwazi ukuhlala emgaqweni. And into engibulala kakhulu umoya ile yokuthi uye wafika eminyakeni it's not like a surprise leya namhlanje. Akuvelanga kwathi boom. Uke wacela eminyakeni eyedlule. So sonke lesi sikhathi makusuka ena 18 ezeba na 21 manje awukakawenze imizamo thizeni iminyakazo ukuthi uphume ekhaya lakhe alishiye lo baba wakhe. Yebo, into kade ingenza lokho ngoba imali kade ngingenayo yokuphuma. Oh. Uthi unayo imali benganayo. Iminyaka emingaka. Hayi ngeke ufuna simdabukele. Angeke ufuna simdabukele. Mani dlani la ekhaya Sidla iqolo ley'ngane. kuphela. Yebo. Bangaka abantwana? Bawu-2. Okay. Mhlamba akukho la bewuphuma mhlambe uyoqalaza khona mhlambe umsebenzi nje indlela thizeni la bowuphanda khona. Cha, bengingasayi kufuna umsebenzi. Oh, wake waya before. Yebo. Kwenzekalani? Ngaphathwa yidolo. Oh, okay. So yini oyicabangayo ma since ethi umntwana ucela ikhaya lababa wakhe? And the time kade sixoxisana naye ngisingakafiki la ekhaya uye wathi uma ngabe kuthiwa kulesa sikhathi lesi sedlule awumlwisanga ngabe at least ngabe nathola indlela ukuthi ningahlala nonke la ekhaya angakhiphi kodwa yena into yamphatha kabi kakhulu ukuthi wamlwisa ngalesa sikhathi kuze kube manje so akekho right ngalokho. So ingakho sicela ukuthi uphume nabantwana then asale nekhaya lababa wakhe because watshelwa kanjalo. Isho ukuthi ngizofuna imiqasho-ke la ngizazi yoku-2000 angazi noma ngingakwazi ukungilekelela. 2000. Leyo nqasho uzobe usuyikhokhela ngani mase seqhubeka isikhathi. Kodwa hayi uzoyibonela okubalekile ukuthi namhlanje wena uyaphuma. Abantwana angazi uzobatshela kanjani mawukuthi basesikoleni. U2000 angicabanga ukuthi imali engeke ngikhona ukuyihlanganisa leyo. Ungakhona ukuhlanganisa? Ngiyacabanga ngakhona ukuyihlanganisa. Kodwa-ke ngenyanga ezayo iyangena. Iyabuye yami iyabuye. Yangangena ngenyanga ezayo ngiyabalanda futhi. Sithembu yangizwa. Kodwa ngizodlula ngivakashe la. Hayi, yowami. Oh, ubuphethe nemali. Bengigadlile. Ngimabela ma. Ngiyabonga. Ma, ngicela ukugcizelele lokho. Asikweyisi, asikudeleli, uma wethu uyazala. Asizile nakabi. Siyakuthanda futhi, but ngesimanga sokuthi uthi ucela ikhaya lababa wakhe alishiyelwa ubaba wakhe kulungile ngiyacela bandla asilwi nawe asikuzondi siyakuthanda kakhulu but ngiyacela mekukuthi mhlambe awunayo indlela ukuthi ungaphuma as in now because abantwana basesikolweni kulungile singahlala leso sikhashana sikulinde baze babuye abantwana then ukwazi ukuthi ukhulumisane nabo ubatshela ukuthi sebezoba nekhaya elisha and sewuvele wenza izinto zalula-ke wakunikeza nemali. So I hope leyo mqasho mhlambe ingala eduze nyani ingala eduze. I hope singakhona ukuthi sithuthise impahla if kunokwenzeka. Siyabonga kakhulu. So ngiyacela ke isikhathi nyana nje sobe sihlela lapha eminyango mhlambe ngabe kuqoqeka ngendlela okuqoqeka ngakhona I think ingasingakuthuthusa. Siyabonga. So uzizwa kanjani ke u-auntie noma uma usevumile ukuthi aphume hamba? Ngizizwa nje ngikhululekile yabo yonke into sengathi khona umthwalo obulana osewehlile because sengiyazi ukuthi manje senginekhaya mhlawumbe sengalungisa lapho nalapho nje. So uzohlala bedwa ke manje? Ngisazocabanga angakazi ukumuva in manje ngisazolungisa bese ke yabo sumuva in bese ngimuva in. But ngiyabonga ukuthi usukumela indaba yekhaya lababa wakho. I hope nawe ubaba la ekhona proud ukuthi ngiyazi ngizala iqhawekazi because ukwazile ukuyilwela into athe yena ushiyela yona wena. So ngiyakubongela kakhulu. Ngiyabonga nami kakhulu ngiyabonga ngi-proud nami ngami ngiyabonga futhi nakunina kakhulu ningincedile. Mbukela lapha ekhaya nani nizibonela ukuthi hamba kanjani?
As you can see, iy'mpahla za-anti ziyaphuma and abantwana bese befikile-ke bachazele ukuthi sebezoba nekhaya elisha. So ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ususubscribe, ulike, ushare, mina ngiyithanda kakhulu. Kungesikhathi esingakanani sizolandelela size sobheka ukuthi kwenzakalani. Ngabe mhlawumbe u-anti usahleli kahle and usisi uhleli kahle endlini yakhe ayishele ubaba wakhe. Akazi, but sabona. Bye. Is der Black Life TV?